Loshuna senikhuphuka ngawo manje senothathaphi. Hey ngoba nina njoba ngigqokela iskipa sami sopopayi engasithenga cash and carry lapha yakwa Mr Price. Unyanyavu lweskipa lo lenguligqokile lo popayi. Ngibese ngihlangana nalensizwa. Njoba nibuka la esithombeni. Bese ngihlangana nalensizwa. Njoba nibona nje ukuthi umsebenzi nje Nkosi yami oyisebenzelayo. Lensizwa lena yayisithi mfoka amakhaya ngithanda ubunsizwa bakho. Kusho lensizwa le engishuthe nayo la esithombeni. Ithi lensizwa mfoka amakhanya ngithanda ukuba constant kwakho. Ume nje emazwini akho ungaguquki. Kanye nesibindi sakho uthi ngithanda nje umnsizwa bakho. Ingakho mfoka amakhanya ngicela ukuthi namhlanje ilunch yakho ibe segameni lami. Kusho lensizwa. Ngithe ngisathi ngisathuswe lokho yavela insizwa yaqabula uwallet nansi ilunch. Njengamanje ngisewimpi ngizodla ilunch yami nansi engiphiwe ilensizwa le. Loshune senikhuphuka ngawo ngiyawuthanda umnandi bakwethu. Hayi ngiyawuthanda loshune enikhuphuka ngayo bakwethu. Singomakhanya sithi khuphukani ngaloshuni loyo niqhubeke ningaphela amandla namaphaketheni azolo ehlohliwe nje imali engapheli. Bazothi abantu be broke left and right. Wena uzobe ulodu right nje ufana nathi singomakhaya. Uzobe ulodu uhlohlile nje iwallet. Ulodu uhlohlile kuyibank account ufana nomfoka amakhaya. Awusuka amadoda noma ngathi umsebenzi owusebenzayo udelelekile kodwa ngithi kuwe ibank account yakho will never go broke. Kusho mina umfoka amakhanya ngisho ngezwi lami elinamandla ngithi mina lento izobibuzwa kuwe. Khuphuka ngaloshuni okunikela. Suka urecognize insizwa ngemali. Tade